Lengakucobela timbi lobhekane nato empilweni, akuzange kudingakale kokuthi sive sakwa-Israyeli siyilwe impi, kodwa lo nkulunkulu bebahamba naye wativeta nkulunkulu lothembekile, wativeta nkulunkulu lokwati kulwelwana, wativeta nkulunkulu lothwalanako. Nanamhlanje athi lohlabelelako nawe ungamthatha umende wakho akubiyele empilweni yakho. Bonke labamthathako uNkulunkulu akamfeyili umuntu, uNkulunkulu uyamthwala umuntu. This lenkosi yokuthwala kuze kube sekupheleni. Bantu bangakuhluleka, abantu bangakushiya endleleni, kuba nesikhathi lapho umndeni udzinwa ngempilo yakho, kodwa ukhona Jesu longakhathali ngempilo yemuntu. Namhlanje kuseni sitomemetela ukuthi ukhona Jesu lothi masekafikile athi nina niyokuba ngilabakhululekile impela. Nanamhlanje wehlile esiveni sakamawewe, nanamhlanje wehlile, phakama utokhulula timpilo tethu. Ungathalalisi uma uliva live lakhe, kwangathi ngiloyo naloyo angayithambisa inhliziyo yakhe, ngoba uNkulunkulu wemindeni yonke, uNkulunkulu wetive tonke, uNkulunkulu longakhathali, uNkulunkulu longadzinwa imithandazo yethu. Namhlanje siyamemetela kokuthi ukhona Jesu losibheke ngelisizi, ukhona Jesu lothi nakabheka abantu emhlabeni inhliziyo yakhe itsabuke uma asibona sithwele lisizi, uma asibona sithwele tinhlupheko, uma asibona sikhala tinyembeti, kodwa yena namhlanje wehlile kokuthi atosikhulula. Siyathandaza ekuseni kokuthi ngiloyo naloyo kwangathi angasondzela athi lohlabelelako simenyiwe thina sonke ukuze edilini, kwangathi nawe ungangena athi lohlabelelako lomkhosi ongaka uhlatshelwe thina sonke. Osadelayo maye uzokhala. Namhlanje ekuseni siyathandaza kokuthi ngiloyo naloyo lolivako live lenkosi lisamenyetelwa etinsukwini tekugcina, athi lobhalako umprofethi kuyofika sikhathi lesinzima emhlabeni lapho tintombi letinhle netinsizwa nemajaha ayogijima zulazula umhlaba wonke afuna live lenkosi selingasatholakali. Namhlanje liyamenyetelwa etitradini, namhlanje liyamenyetelwa emamoli, namhlanje liyamenyetelwa emateksini. Kwangathi loyo naloyo angalithatha avumele kukhululwa, avumele kukhululwa kwemndeni wakhe, avumele kukhululwa kwempilo yakhe. Ekuseni simemetela lawo mandla, asiphathanga emafutha, asiphathanga tigodo, kodwa siphethe igama lodwa likaJesu elikwati kukhulula impilo yemuntu, lingehlanganisiwe nemagama lamanye, lingehlanganisiwe netimpande. Sithi nangiJesu ekuseni, Jesus, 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 athi wonina nonke nikhathele nemsindwako, wotani kimi ngiyokunikhulula, ngiyokunithwalela nemithwalo. Nayinkosi eyaleke, Jesus, Jesus, nayinkosi eyathwala siphambano, nayinkosi eyathwala ihlazo, asekho sidingo sokuba usithwale utithwalele ihlazo, kodwa ukhona yena lokwati ukukuthwalela. Namhlanje ekuseni simemetele amandla esiphambano. Jesus, Jesus, ukhona okwathi ukukhulula impilo yensizwa, ukhona okwathi ukukhulula impilo yentombi, Jesus, ukhona okwathi ukukhulula impilo yabomake nabogogo. Na ungamthatha umendo wakhe ekuseni. Oh hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Akhona amadustbini emgobothi. Yes. Jesus. Kodwa ngiyibonanga idustbin yokulahla umuntu. Jesus. Abantu bakulahlile, abantu bakudelile, abantu bakushiyile, kodwa sizothi khona indoda yamadoda ogama layo linguJesu. Yes, mighty Jesus. Akalahlani, Yes, Lord. akashiyani. Yes, Lord. Elizothi iBhayibheli uye izolo, uye namhlanje, uye naphakade. Mighty Jesus. Olondoloza uIsrayeli. Yes. Akalali futhi akazeli. Sizomemezela ekuseni, sizothi lo Jesu Jesus. usatholakala. Jesus, Ake Jesus. sithini Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Lo Jesu esikhuluma ngaye Yes, Lord. walenga emthini wokufa. Yes. Jesus. Wabethelwa wathola umqhele wameva. Jesus. Wahlatshwa hlangothini. Izandla zakhe zivuza igazi. Jesus. Sizothi namhlanje Yes, Lord. usasindisa. Namhlanje Jesus. usakhulula. Yes, Lord. Namhlanje uze kuwe. Shout Jesus. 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 Ayanginizwe mgobothi. Shout Jesus. Jesus. Shout Jesus. Jesus. Leli gama lika Jesu linamandla phezu kwezifo zakho. Yes, mighty Lord. Jesus. Uthi uJesu noma umpostoli Paul mayekhuluma ngayo athi uJesu wazithoba nokuyithoba waze kwaba sekupheleni. Mighty Jesus. uNkulunkulu wamnikeza igama elingaphezu kwawonke amagama. Mighty Ukuthi Jesus. ngegama likaJesu uguqe phansi konke. Jesus. Sizothi wonke amadolo ayakhothama. Mighty In the Jesus. name of Jesus. Jesus. Amadimoni ayakhothama. Yes, Lord. Abathakathi bayakhothama. Mighty Jesus. Ayabashaya izifo Jesus. ziyakhothama. Yes, Lord. Ngegama In the likaJesu. name of Jesus. Namhlanje ekuseni sifuna abantu abashayekile. Yes, Lord. Sifuna abantu abakhathele. Jesus. Sifuna abantu abalahlekelwe ithemba. Sizothi yebo ke nawe uyabizelwa enhlanhleni engaka. Jesus. Unegama awunagama, usidudla usilenda, awufundanga ufundile, uyabizwa enhlanhleni engaka. Jesus. Sabela uyabizwa ngomsindo ozelana uze kuwe. uJesu uzele wena, uzolanda wena. Jesus. Sabela uyabizwa Jesus. in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Lithi iBhayibheli umpostola sachaza kuthi Kristo wehle emhlabeni watosifela. Ingakho uma simbita ngalamanye emagama sithi ungumsinzisi, kodwa uma abapostoli babhala abagcini kuphela ukuthi wasifela wathethelela tono tethu, ngoba lithi iBhayibheli ngengati yakhe yona yodwa tono tethu tithethelelwe. Angathi ngibani lobalisako kuthi mina ngisoni, ngiyesaba ngisho kusondzela kuthi ngideclare namhlanje kuthi uma ungathatha step umamukele uyovela angumsinzisi. Athi lo munye nginawu manjani ekukholweni, yes ngiyafuna kumamukela. Akagcini kuphela ngekubanga umsinzisi, kodwa uthi lohlabelela kahle uyasinxusela imihla ngemihla. Lo Jesu lesikubitela kuye, we are giving you an assurance kuthi uyakunxusela imihla nemihla, angeke uzuwe kodwa uyohlala kubambe ngesandla. Athi Johane makabhala uma kungenteka uwe ingati yakhe iyokuthethelela tono takho. Glory to Jesus. Uthi Jesu makakhuluma, makathandaza futhi akhuluma, uthi Nkosi ngibuyisele in my former glory. Uthi ngicela ungibuyisele kunkatimulo yami yakuqala. Mina bengicabanga ukuthi Jesu makavuka ekufeni uyofika hlale esihlalweni sebukhosi, kodwa lithi iBhayibheli imihla ngemihla uyasinxusela, imihla ngemihla uyasithandazela, imihla nemihla uyasikhalela. Athi lobhala kahle usikhalela kuNkulunkulu imihla ngemihla. Sikubitela kuJesu. Longafuni ngawe uthi wena you are more favored than everything that he has created. Sikubitela kuJesu namhlanje. Longafuni ngawe sikubitela kuJesu lokuthandzako namhlanje. Wadzela konke ngenxa yakho, namanje udzele konke ngenxa yakho. Akafuni ukuthi kube namunye lobhubhako. Ingakho generation to generation sitshela ngekubuya kwakhe, kodwa sola kabuyi. Uthi lebhala kahle, akabini ekubuyeni kwakhe, akabini ekubuyeni kwakhe, kodwa injongo yakhe aze angabuyi, akafuni ukuthi kube noyedwa lobhubhako. Ingakho sithunyela kule ndzawo sitowumemetela Jesu, akafuni ubhubhe. Uma uliva leliphimbo lapho khona, Jesu akafuni ubhubhe, kodwa ufuna uye ekuphileni lokuphakathe. Simemetela Jesu lophilako, simemetela Jesu lovelana nathi ebuthakathakeni bethu. Mangabe ubuthakathaka, buya kule Nkosi levelana nawe ebuthakathakeni bakho. Jesu uyakwati, yekela ukubalisela, buya kuye, buya kuJesu. Lelinye ligama laJesu ngi-Emmanuel. Lithi iBhayibheli leligama lelithi Emmanuel lichaza ukuthi God with us. Buya kuJesu, buya ku-Emmanuel, buya kubabe wakho wasezulwini. Athi lebhala kahle, asimbideni sithi Abba Father. Buya kuJesu ekuseni, buya kuJesu ekuseni. Uyabitelwa ehlahleni, inhlanhla lena ukuthi bongavuka nganayo ibreakfast. Come to Jesus, buya kuJesu, ungakhathatheki, utawufunza kuJesu, utawufunza kuye. Uthi buya kimi and learn from me. Ungakhathatheki, utawufunza kuye. Ekuseni sitawumemetela inkululeko. Come to Jesus, you will learn from him. Come to Jesus, you will learn from him. Wota kuJesu, you will learn from him. Uthi Moses, yes, I want to serve you, but the problem yami nginemalwimi. Uthi Jesu, relax, ngimhlelile Aaron kuthi Aaron utakukhulumela nawe. Relax, lihlelo lakho Jesu utakwambulela kwakho. Thatha step, umvume, uthi Jesu, ngiyakwamukela njengenkosi nemsindzisi. Ungadikhathati ngetono takho, ungadikhathati ngalutho. Uthi Isaya, uma uZiya file, ngabona umbono, but uthi lo mbono lengawubona u different ngoba sasibaningi, but lo mbono wabonwe ngimi ngingedwa. Uthi mangibona lo mbono, ngabona inkosi yami ihleti esihlalweni. Uthi mangiyibona, I was very scared. Angathi ngibani losabako. Uthi yena mangibona inkosi yami, I was very scared. Ngathi, woe unto me, mina lo mubi kangaka, nasetindzebeni tami kugcwele inkohliso, nasendzebeni tami kugcwele sono, hawu ngafa mina. Lithi iBhayibheli kwabonakala ingelosi yasondzela kuye. Lithi iBhayibheli yabese iyadeclare, yathi konke labo ukhathatheka ngabo instantly sekuvele kususiwe. Nawe namhlanje kuthi angideclare kuthi njengoba uvalelivi namhlanje, bonke ubuthakathaka bakho, konke kuhluleka kwakho namhlanje kuyasuswa. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, simemetela yona inkululeko namhlanje ekuseni. In the name of Jesus Christ of Nazareth, simemetela yona inkululeko namhlanje ekuseni. Silethe Jehova Shama, silethe Jehova Nisi, silethe Jehova Alpha, silethe Jehova Omega, silethe inkulunkulu lengahlulwa ngulutho, silethe inkulunkulu lengahlulwa ngulutho. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, silethe redemption, silethe inqubekela embili namhlanje. Vuleka amehlo ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. He is the Lord the provider, he is the Lord the redeemer, he is the Lord the savior, he is the Lord the comforter. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, indlela uyihamba kalula kwakho nethi kumele usukume la ukhona, uthi, "God, I'm coming unto you." Uthi, "God, I'm receiving the invitation." Hallelujah. Thank you, Jesus. Uma kuyiwe edzilini, Thank you, Jesus. uma kuyiwe edzilini, umuntu lo edzilini Bayana. Akakhathatheki nge-catering. Hey, Nkosi uJesu. Akakhathatheki ngekudla. Yebo Jesu. Akakhathatheki ngekuthi kuyolungisa bani i-decoration. Hallelujah. Kodwa kwakhe u-accept i-invitation, bese abe nalokuthemba kuthi lalam-invitile uyawuhlela konke. Kwakhe uyofika ahlale phansi, adayine, adle. Glory to God. Nawe namhlanje uyamenywa, ungakhathatheki ngalutho, emazulu avela kuhlelele. Hallelujah. Emazulu avela kuhlelele. Hallelujah. Kwakho ungakhathatheki ngalutho. Yes, Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Uthi lohlabelelako kuwe, Babe, ngibekile lithemba lami. In the name of Jesus. Ungalibeki lithemba lakhe emuntwini etinsukwini tekugcina. Yes, Jesus. Susa lithemba lakhe ebantwini, bayokudisappointa, kodwa ukhona uNkulunkulu longabeka kuye lithemba. In the name of Jesus. Namhlanje Thank you, kuseni Jesus. bakhona boJesu labaphakamisiwe emhlabeni. In the name Kodwa of thina Jesus. sima ngeligama lona lodwa esaniketwa lona kokuthi uma silibita netinhlupheko tiyokhwesha. In the name of Sima Jesus. ngeligama lona lodwa lokuthiwa liphakanyiswe phansi emhlabeni, lavunywa nasekhaya ezulwini ukuba ngempela leligama linemandla. Ekuseni sitothi ukhona Jesu lowalenga emthini, ingati yakhe yageleta titradi Thank you, tonke. Jesus. Kwalanzwa amakhaladi, kwalanzwa amandiya, kwalanzwa yonke imihlobo yebantu longayiqabanga. Mighty Jesus. Akuzange kwakhethwa libala lemuntu, akukabhekwa simo semuntu kokuthi sikanjani, kodwa Jesus. Jesu uthi tono takho noma tibovu njengengati, yena uyatihlanza tibe mhlophe njengelichwa. Ekuseni sitothi ungadibheki kokuthi tingakanani, noma ngabe wona engakanani, noma ngabe ubulele, noma ngabe Mighty uphingile, Jesus. noma ngabe wendeni, akakujaji, akakwehluleli. Jesus, Jesus. Kodwa uma ute kuye uba ngumntwana. Namhlanje kuseni siyamemetela kokuthi ukhona Jesu longabheki libale emuntwini, In the name of kodwa Jesus. ubita unjalo, uthi ukufuna unjalo, akudingi kokuthi uziyolungisa, Thank you, kodwa uthi wota unjalo. Jesus, Wota Jesus, umanikiniki, wota ungcolile, wota unuka sono, wota Jesus, unjalo. Jesus, Jesus, Ekuseni Jesus. siyamemetela kokuthi lisango lisavulekile. Yebo Jesu. Lisango nguJesu. Jesus, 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 Asilobhalako, phikelelani kungena ngelisango lelincinyane. Namhlanje kuseni siyamemetele, phakama, ukuthi ukhona Jesu lokwathi khulula impilo yemuntu. Nisenkingeni ngoba senilivile lelivi lenkosi. Jesus, Seniyokuma Jesus. phambi kwesihlalo sobukhosi, nibutwe ukuba kwamenyetelwa ngenyanga ya-Oktoba. Namhlanje kuseni siyamemetela kokuthi wonina nonke Jesus, enikhathele Jesus, Jesus. nenisindwako, nangu Jesu. Jesus, Siyokuziswa Jesus, njalo Jesus. ekuseni kokuthi wotani kuJesu, lisango lisavulekile. Ukhona Kristu Jesu, ukhona yena okwathi ukukhulula impilo yemuntu. Thank you, Jesus. Ekuseni siyamemetela kokuthi nayi inkosi imemetela, nangu Jesu efuna impilo yakho. Nangu Jesu elandze wena. Jesus. Simile lapha kulesitradi sitothi ukhona Jesu. Jesus, Jesus. Likhona Jesus. igama elinamandla. Jesus. Ukhona yena Jesus. longamthatha umendo wakho sebese uyakubiyela nelikhaya lakho. Yes, Jesus. Nelikhaya lakho lonke lifihlwe emancebeni akhe, nempilo yakho yonke ifihlwe emancebeni akho. Jesus. Impilo yakho angeke isatholwa noma ngabe ngikuphi, Mighty kodwa Jesus. iyathatha iyofihlwa ekhaya ezulwini. Bathi nabafika bathakathi bayibita, kubite kokuthi kubite kokuba iyolanzwa kuye. Namhlanje kuseni siyamemetela kokuthi susa impilo yakho kulelive, uyifihle ekhaya ezulwini. Mighty In the Jesus. mighty name of Jesus. Hallelujah. Amen. Sesiyothandaza ngegama lika Jesu. Yes, Lord. uNkulunkulu akezanga iphutha ukuthi asilethe la. Jesus. Uma usibona similana, besithunywe kuwe, mntaka baba. Jesus, Jesus. Besithunywe kuwe, mama wami, besithunywe kuwe, baba wami. Jesus, Jesus, Jesus. uJesu ufuna wena. Uma ulizwa izwi lakhe, ungayenzi ibe lukhuni inhliziyo yakho. Uthi, "Bheka, ngimile ngasemnyango, ngiyanconcotha." Uyanconcotha emnyango wasenhlizweni yakho. Mighty God. Ngoba ningi amakhona ebesingama kuwo, kodwa uNkulunkulu namhlanje wasimisa lana ngenxa yokuthi ubheke wena. Yes, Lord. Ufuna wena. Bheka ukukuthanda okungaka. God Jesus. loves you. God loves you. God Jesus, needs you. Jesus. Ngiyancenga, mntaka baba, ake ulungise indaba yakho noJesu. Ngiyancenga, lapho ukhona endlini, nangu uJesu uyakubiza. Ngiyancenga, mkhulu, nangu uJesu uyakubiza. Mighty God. Sondela kuJesu, noma izono zakho zibomvu kwegazi, Yes. Hallelujah. uJesu ziyaba mhlophe njengeqhwa. Jesus. Ungabusabheka usisi wakho, ungabusabheka u-anti wakho, ungabusabheka umzala. Sondela kuJesu, sondela kuJesu. Jesus, Jesus, Jesus. Ngiyavuma unawo amandla, ngiyavuma nethemba lisekho. Hallelujah. Sondela kuJesu, sesiyothandaza. Mighty, mighty. Lingakudluli lethuba. Jesus. Sondela. Ngelinye ilanga eGibhithe, abantwana bakwa-Israyeli balunywa yizinyoka. uNkulunkulu uthi kuMoses, "Moses, yakho inyoka yethusi bese uyayiphakamisa." Hallelujah. Wayiphakamisa, kuthiwa yiloyo naloyo owabheka inyoka yethusi wasinda. Jesus. Athi uJesu mayefika athi, "Njengalokhu uMose wayiphakamisa inyoka hlane, kanjalo indodana yomuntu imele ukuphakanyiswa, Jesus. ukuthi loyo naloyo obheka kuyo uyosinda." Hallelujah. Izothi bheka kuJesu ngasinda. Athe imlungisi, mina kumele ngiyeke insango kuqala, mina kumele ngiyeke ukubhema, mina kumele ngiyeke utshwala. Jesus. Lalela, uJesu ufana nephilisi lenyongo. Uma ulifaka, isisu ziyagijimisa. uJesu ufa ungumayekisa. Sizothi iza kuye nensango yakho. Jesus. Iza kuye nezidakamizwa zakho. Jesus. Akudingeki ukuthi uze ube right. Mighty God. Yena okwenza ukuthi ube right. Jesus. Sesiyathandaza. Jesus. Abafundisi bashumayelile. Mpostoli, bekunobaba obekade nengane encane. Jesus. Lengane encane iyamphazamisa. Jesus. Ubaba wavele wathatha imap, wayidabula imap le geography, wayidabula, wathi, "Mfana, hamba uyohlanganisa imap. Mfana, hamba uyowenza njani, hamba uyohlanganisa imap." Jesus. Imap ihlangahlangene. Kungakaphelanga i5 minutes, lo mfana bekade seyihlanganisile imap. Jesus. Wabuza ubaba wathi, "Wenze njani ukuhlanganisa imap masinyane kangaka?" Wathi, "Angibhekanga imap ehlangahlangene." Ngale emuva kwemap bekunesithombe. Jesus. Ngihlanganisa isithombe kwalunga imap. Hallelujah. Sothi lempilo yakhe ehlangahlangene wena ngokwakho angeke ukhone. Jesus. Lungisa indaba yakho noJesu. Jesus. Izinto ziyoyilungela. Hallelujah. Uma uhlushwa amagundwane udedela ikati amagundwane ayabaleka. Jesus. Angazi uhlushwa yini ekuseni. Dedela uJesu. Hallelujah. Amagundwane ayoyibalekela. Jesus. Izifo ziyosibalekela. Jesus. Mhlawumbe ukhona usilalele sitting room, usilalele dining room, usilalele Jesus. ekamerweni. Kulula ukukholwa uJesu. Uvuma ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo. Emasimini lapho ukhona khona, phakamisa isandla sakho. Jesus. Abazalwane bayosincedisa nawe lapho ukhona ekhishini, usho lamazwi, uvume ngomlomo, ukholwe ngenhliziyo, uyokusindiswa. Jesus. Namhlanje ilanga lakho. Hallelujah. Usathane udlalile ngawe sekwanele. Jesus. Usathane udlalile ngomndeni wakho sekwanele. Namhlanje namhlanje. Hallelujah. Ilanga lakho lokuba usindiswe. Hallelujah. Ilanga lakho ukuba ukhululwe. Jesus, Jesus. Ake sisho lamazwi. Sithi Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Ayanginiva emgobhozi. Nkosi uJesu. Nkosi uJesu. Namhlanje Namhlanje ngilizwile izwi lakho. ngilizwile izwi lakho. Ngiyakwamukela Ngiyakwamukela ukuthi ube inkosi ukuthi ube inkosi nomsindisi nomsindisi wempilo yami. wempilo yami. Kusukela namhlanje Kusukela namhlanje ngisindisiwe. ngisindisiwe. Okudala kuyadlula. Okudala kuyadlula. Bheka sekuvela okusha. Bheka sekuvela okusha. Lalela Sathane. Lalela Sathane. Awunasabelo. Awunasabelo empilweni yami. Empilweni yami. Awunasabelo. Awunasabelo emndenini wami. Emndenini wami. Kusukela namhlanje. Kusukela namhlanje. Umntwana kaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Cela ukuthandaza Baba wethu onamandla onke. Oh Jesus. Izwi lakho liwile kule ndawo. Jesus. Abangalala ebusuku bayalala. Jesus. Ababoshiwe bayakhululwa. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Siyahamba thina uNkulunkulu sala nabo. Ubahole ubahlenge. In the name of Jesus. Thank you Holy Spirit. Siyabonga ke uNkulunkulu onomusa ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. In Jesus mighty name. Thank you Jesus. Ngidedela umpostoli for ama announcements. Hanie liswe oswe ele.